Iyababingelela abazalwane egameni leNkosi yethu uJesu. Yabalisa wayina kalbizo lomngane Jesu. Ngibingelela ubaba umfundisi uNtungwa. Imelisenta nguthi Ntungwa. Ibandla lonke lamasifela yamatsibulo. Alotshiwe ezulwini. Angotsi ngolimo. NakuNkulunkulu. Lomudi. Leli vesi elithi alotshiwe ezulwini. Imanere ngangotsi ngolimo. NakuNkulunkulu. Lomudi. Lisikhombisa lisitshena kahle kahle ukuthi siyaziwe ezulwini. Izindlela zomuntu ziyaziwe. Incwadi yamaHubo 139 ithi uNkulunkulu uyangihlolisisa uyangazi. Ithi wazana lezindlela zami zonke. Ithi ayikho ngisho eyodwa ongayaziyo. Ithi wazi ngisho izwi elisonimi lelizwe lithi nje ibandla lamazibulo alotshiwe ezulwini. Litshela ngokusobala ukuthi izindlela zethu ziyaziwe ezulwini. Haleluya bazalwane. Amen. Ngokuphila okamkhonazi ke igama lami. Ngisuka endaweni yasePitori. Ngicela uqale ngixolise kakhulu ngendlela engibukeka ngayo nengembethe ngayo. Ngeqiniso bengithi angizi la. Vela kisimo emsebenzini kwathiwa ke no. Khululekani. Kwase kuyaphoqa ukuthi ngithathe lokho okuseduzane. Ngiyembathe. Ngize ngapha. Ngoba kube ngengalibala ukuthi bengizofika ngo-12 la inkonzo. Haleluya bazalwane. Yebo bazalwane, thina sipresent uJesu. Indlela esibukeka ngayo sipresent uJesu. Indlela esihamba ngayo sipresent uJesu. La sikhona sikhombisa uJesu. Ngakuphulekela kuNkulunkulu. Empilweni yami ngingabi umzalwane ofana cishe abazalwane ngake ngabafakazela ngezolo lami. Ngiyaxolisa baba. Haleluya. Haleluya. Amen. Ngathi ngase kusheshe kakhulu. Yebo ngakuphulekela abazalwane ukuthi ngingabe umzalwane ngifike ebantwini basezweni. Ebantwini engisebenza nabo. Ngikhuluma isokwabo. Ngenza isokwabo. Kepha ngakuphulekela kuNkulunkulu ukuthi la ngikho ngibe yikho nje lokho engiyikho. Ingakho ke bazalwane noma ungithole emsebenzini noma ungithole ekhaya ngikhuluma nomakhelwane ngikhuluma nabazalwane ngiphila nje wamkhona ngikhuluma kanje engage kanje nabo bonke abantu kuyo ongathi uyakunezela kuyo ongathi ushintsha ulimi ulimi lwasemgwaqeni ube uwaiter uyebo akusuyi uwaiter egameni likaJesu. Haleluya. Okwesibili bazalwane njengoba ngisuke ePitori ngiyakholwa ngiyenzela nje ukuthi nawe usuyibuza ukuthi le ndoda lokhu ihlala ihlanganyela nathi. Sekukhona usisi simbonile ngiyakholwa bazalwane. Jesu wangisiza. Ngake nganifakazela ke wazalwane. Bengiyigundane lesonto. Umuntu owenza amanyana. Ngenkathi ngisindiswa uJesu engikhulule emanyaleni. Ngakhululeka ngempela. Jesu yedwa owenza umxosha noma bese ngilahliwe. Ngideliwe. Ngaziwa njengegundane lesonto. Kepha uJesu wangembesa izingubo ezintsha. Last week besikhonzwa inceku kaNkulunkulu. Joshua. uJesu yathi mkhumuleni izingubo ezingcolile. Nimembathise ezihlanzekile. Nami ngazekelwa leyo nhlahla bazalwane. Umusa kaNkulunkulu wafika kimi. Ngisemanyaleni. Ngisezonweni. Ngingane yomzalwane. Haleluya bazalwane. Amen. uNkulunkulu wangihawukela ke wanginikeza igama elisha
Amfani ditsolelecho. and then wangembathisa ezimhlophe Angikapesa ezihlanzekile. sesikhulu. Ungangibona ke ngisuka kude ngizokhonza Ngizokwenza nawe. hole ke tla mo. Ngiyakwazi angenzele Ya khona. utseba ngidimo. Ake ngakhuluma ukuthi 2018 Ngaka bora ka impilo 2018. yami yayilengele egodini. Buphilo ba ka ne Ngangihamba bolela bazalwane futhi. ngangihamba impela emhlabeni. Ngitsama ka nete advice. Ngeqiniso lilonke Akekho akekho ufeleletse. akukho kunye engikukholwayo Awona hoko udumelang. noma udokotela noma inyanga eyangisiza Ayilanthusa. uJesu owangilula wangivusa ekufeni. Haleluya bazalwane. Amen. Ngiyambonga ke kakhulu uNkulunkulu ngalokho. Lewa holo Ngisindisiwe kipolisi. ngihlala ngedondlini. Ngidula ke mo Indlu ka. yami iyangifakazela Ngaka ya ukuthi mbake. ihlanzekile. Forus Akho ngisho sisodwa isiketi Wona esike singene ngobusuku. Sike sikene busiku. Siphume ebusuku emsebenzini. Ayisikho ngisho sisodwa isiketi Awona ke esisebenza naso. Ke sebenza Ebe naso. ngithi kuso engathi kuso Engare ngosona. ngoba sekuhlwile. Ngobani sawulifile. Ngihlala ngedwa. Ngidula ke Ikhona indawo. utentulo. Ozuzolala kwami. Ngizozobala Indlu ha. yami iyangifakazela. Yaka ya mbake. Ubhedo wami uyangifakazela. Yaka ya Ukuthi impilo yami mbake. ihlanzekile. Uphilo bami Njani buhlelekile. ifanele bazalwane. Ijwalo ifanele. Ifanele lingifundisa ukuthi ngingazenzisi. Ifakeli mungu Ifanele lingifundisa ukuthi ngingabheki ubuso babantu. Itsekisika mpolisi Ifanele usikala lingifundisa fadla ukuthi impilo yokholwa impilo yokuhanjwa. Uphilo bawuthuma Akudini ngokukhuluma. Awuketele ka huku. Awudini ngokufakaza. Awuketele ka huku. Kodwa uqinisekisa ngamandla Awukisisa okuhamba. kamandla usikile. Ngithetheleleke bazalwane Ngitshwakele heba ngisukude kakhulu. Asina mutha Ngisho kushela. 7 minutes yokuwanele Maybe 7 minutes tabeli kanike kaNkulunkulu. Abaleni thola kuya Incwadi yabaseKolose chapter 2. buku yabakolose chapter 2. Nokho ke iversion engiphethe Oh vision ke topic iversion leka 2020. isizulu sese-2020 Ibuye nokwakho. ina lahayona Ngakho ithwenya ngaho ngizoyifunda Ngizoyibala. bese ngiyacela ke ubaba uMangethi bese kupa ntatezwana ngifundele ngesiZulu. ambaleka sizulu sehlole Ngifundele sisuthu. ngikupe sisuthu asilite nangalo futhi. asilite bambaleka so kanjalo. lisohuwa haywa Hallelujah. Kolose chapter 2 Abasekolose chapter 2 buku yabakolose chapter 2 verse 6. verse 6 Hallelujah. amen Lithi ke izwi likaNkulunkulu liri bale akahona isibambe iseluleko sokubambelela kuKristu. Ngiyethemba ukuthi nala abesizulu yena no lesizulu sehlole esisithandayo nesihle sisho kanjalo. Verse 6 wakhona ke uthi ke ngakho njengalokhu nimamukele uKristu Jesu inkosi hambani nikuye nigxilile nakhiwe kuye niqinisiwe ekukholweni. Ngesilungu Therefore, as we have received Christ Jesus the Lord, walk in union with him, reflecting his character in the things you do and say, living lives that lead others away from sin. Reflecting his character. Impilo yokukholwa impilo ye-character. buphilo ba udumeri ke buphilo ba uphilo Impilo engekho kulelizwe. ke buphilo bo lensiyo mo fatshe Impilo kufuneka abantu mathi bebeyibona. buphilo tsantse batho ba Bathi bona impela laba bantu bangamakristu. ba ka nnete batho ba kuma Igama Christ elithi amakristu laqala itse kanjani? la ni Christ le thomile mo Abezwanga intshumayelo. aba utlwa dithego Abezwanga imangaliso aba utlwa eyiningi. dimaka tse Babone i-character. babone buphilo Impilo yokholwa impilo ye-character. buphilo ba budumeri ke bukhara Kulezi insuku nje ngiyakhumbula batsatsi ukuthi mo ke hopola bekunetende idle itende bona mina. le tente ka ntle ka uNkulunkulu nje ekhuluma kimi. mo jabulela tjona Ekhuluma ngelesi sakhiwo esikuso. abuwa ka se aho sekele ka go sona Aphinda akhulume ngendlu le itende besikhonzela. abuwa buya ka tente na re go Noma khotsa engathi sikhonzela kuyo kapenga manje. renga ka hona ya kopana Ngibuka ukuthi izwi likaNkulunkulu lithi uma nebele sikuKristu Jesu halo Christ Jesu asakhiwe kuye. are aho ye Sivame kuye. Sethu ayele ho ye Sigcine kuye. Ibe ho Manje ye ngibuka indaba yetende. ibella tente Ukuthi uma itende lifakelwe o hatente kenyo i-foundation yakhona o aho hayi nomntwana omncane lo mwana omnyane angavele nje ayise phansi isandla sakhe akaisa zofa itende lime. tente ye Ngoba lesi sakhiwe esikuso wampa ho uma sona sakhiwa wa ahwa kuye
dingeko ongcweti Ngoba bathi abazi ba. abazohlola ukuthi i-foundation Ba tla ba likibela funeka igxile kangakanani iye phansi uyafana ayifani ne-foundation yedene awutshwane le ya 10 ngelinye ilanga-ke siyazi cishe beku-last year tsatsi le ga tsebo ne le tiro mo kuke kwaba nesehlakalo la ka ba teng ho tsala omunye angazi noma ngizothi nceku noma tseba ngubani, ke ntate o ubaba umthweneng ntate motshweni bamazi-ke ngomprofethi umbholo ba mtseba ka mpo kusinesehlakalo sonke sisaziyo ho yona ntho se ga begijimisa tseba abantu ngoceleni na lelekisa batho ebushowa ka slepo ka bush yebo bathe besuka abantu baselokishini ba tseba lakhe batho ba batho ba ke shela bathatha ha isinqumo ba nka qeba bathi baya endlini yakhe yokukhonza ba eyiteko ntimi hailing bayawushisa ba ilo ichisa ngeqiniso lilonke liphelele kan niti felle ngenkathi beyishisa kan no ba ichisa indlu tende leyo abakhonzela khona yebo eyiteko tende ba hotsa akuthathanga ngisho 10 minutes awuyanka ke 10 wabe minutes sekuphelile abe njalo. sowufedile manje ngiyayiqhathanisa kalo ke ukuthi adiqota bekushiswa isakhiwo hayi hano esakhiwe ngamatshe yahuyenka noma masika esakhiwe njengalesi kabe yahuyenka besingawuthatha yini u-10 minutes betlanga 10 minutes ukuthi sishe siphele iche ife izwi likaNkulunkulu kemini bazalwane mtsela muri mo liyasikhumbuza ukuthi angasibe ngamatshe harbe masika aphilileyo aphila njengalokhu izwi likaNkulunkulu sila lithi mdimo haleri njengalokhu simamukela uJesu aska Kristu harbe ametsi Yesu Christ ili more asihambeni sikuye asipile ngaloye usuvuka uba umzalwane sikadumela bo oyiplastic njengete oli mbuke esikatende yiba umzalwane iba moye owakhiwe o ngamatshe ahuyenka isizwi masika likaNkulunkulu tsela thina tsela mdimo rona siyitshe Ora liphileleyo le swika le fele uKristo bobukhosi Rena ba Christ isizwe besingahawukelwa sitshaba manje besahawukela sihawukela ma hona je sahawukela usuphuma uba yiplastic sikadumela umzalwane wa plastic ya kuthi mehe makufika i-PTP ira ufisa difiki ikhuphule uhambe nayo ufite disipelo usuba yiplastic sikawa umzalwane plastic ya kuthi mehe makufika iziphepho ira ufisa difefe njengendlu eliyitende sikanitwele ntende ithola ivunguza idula kakhulu sayifefe iba waho ngumsindo iyeta iba mashaka yitshe Iba lisilo, eliphilileyo lephilayo. elifana namatshe akheleni lesona le kuze kuthi masuka nakufika khona ngene isivunguvungu ira ufisa wena difiki utholakala umini ufungwa nayo wena haleluya bazalwane Amen. uyahlupha bazalwane uba umzalwane uyahlupha bayina wonke onekenteke ofokola ngeqiniso lilonke kanti sifanele tifele kuba sithembeke tshwanetse go tshepe ho before sithembeke ile kubazalwane re tla tshepe ho bayina ngoba go ngeqiniso lilonke Hobane ka nnete umuntu fela esiya sisi. kuyo uNkulunkulu Hobane motho a reng wena ke Modimo. incwadi yesambulo buka ya tsenolo eziveza ukuthi umuzi ibe omusha ihlahisa le eJerusalema motho o motjha laseJuda Jerusalema wakhiwe ngamatshe o ahuwe ka anenani masweet ka ahuwe ka yilokho ka esibizelwe ke hona khona ka bitse bazalwane. sona ba yini ukuthi sibe real re be ka nnete i-character yethu character ya go ezojabulisa e tla uNkulunkulu thabisa Modimo njengoba abantwana bakaNkulunkulu ska bana ba Modimo ba ema mo bekhuluma ngokuthi a asimesabi bue ka gore ha re mo tshabe mathi Modimo wangenwe enkonzweni Ba ho sa ha kena sizanzele tshebeletsong. okwethu thina re iketsetsa go sifana nalezi inkomo re tshwana le kgomo ezaziphuma ene di tswa Bethlehem ezazithola umphoko ene di hotse lo moraka wa Modimo ngeqiniso ukube kwakukhona ka nnete ba no tswana eyenzelwayo iketsetsa ha yona ingahambisani nalezi isasamaisani ezinye letsetse di umphoko lo kaNkulunkulu wawungekho ezweni lamafilisti shabeng sa uyezweni lakwa-Israyeli uyeshabeng sa simele Israel ukuba njalo ke bazalwane tshwanetse go ba jalo ba yini ukumlalela uNkulunkulu mamela Modimo ngoba ngeqiniso uNkulunkulu hobane ka siyakuye nnete ka ntla ho Modimo umzalwane oseceleni kwakho moyena haufi le wena akanalo izulu ha na le hodimo umzalwane oseceleni kwakho moyena haufi le wena ungamjabulisa namhlanje o ka mthabisa sasa ka uyamdumaza hosane kanjalo umshadisi nje abantu ba jwalo Yebo, ba uzoma noNkulunkulu ha o ha o tla uyinjongo ka yakho ile o maifukutlo a o ukujabulisa uNkulunkulu uthabisa Modimo uzoma o naye yemele yikho lokho kwenza ukuthi bazalwane ke ho etsa gore ba ena noma kufika izinto ha o izimo fisa ezisinyakazisana diemo tsa go sisinya kufika izangoma go fihla dizango ziyasinyakazisa sisinya kufika izinyanga go fihla dingaka ziyasinyakazisa sisi kufika go abathakathi fihla baloyi sike ba basinyakazisa sisi ukuthi sakhiwe gore ngoplastiki re auwe ke plastic izezosiza siyibanje ke tla thusa ka le tshebeletso mo na tsitsina ukwakha kuyo o uJesu ao yena Yesu eyitshe liphilileyo ijwe le njengoba phitseng ithi incwadi isho uJohane e uqala re buka mhlamo ke Johana ithi mathomo njengalokhu enjalo e re yena, skali bualo yena njalo nathi le kule rona re mihla. jwalo ho Ayisho ukuthi sizoba a e re njalo tla ba jwalo sesingali se re le ka ezwaneni boswanqane ithi
sinjalo E re nathi jwalo le kuwe. rona ho le Usithi jwalo. njengoba enjalo yena Ska le jwalo kumele yena. ukumfunza. Tshwantse o mo Manje funza. bazalwane Baina. sidinga ukuba ngabazalwane abastrong. Tshwantse re be baina ba Character strong. yethu bazalwane Character rena baina. uNkulunkulu akathokoze Ha ngayo. thabe ka yona. uNkulunkulu akajabule Modimo ha ngathi. thabe ka yona. Ekuseni nasemini. Motshehare le bosiu. Ebusuku ngayikhathi zonke. Bosiu le ka dinako uNkulunkulu tsohle. ajabule ngathi. Modimo a thabe ka yona. Singabi izinwabo. Re ska ra ba modimo Chameleon. Chameleon. Yes, singabi izinwabo. Ska ra ba Ukuthi manwabo. masikule ndawo. Re ha re Senzise mo- kwale ndawo. Senzisa Baze tulo bathi ngesilungu when you are in Rome. ba ba ka sekgowa ha o le Roman. Hayi thina siwuhlango Rona re olukhethiweyo. le mofuta o kgethuweng. Singupriest Wa bobukhosi. bopriest ba borethe. Sikhethiwe. Sikhethiwe. Siyisizwe Ke esingcwele. setjhaba se honoleng. Ubungcwele siyabukhuluma. Ubuhalaleli Ubungcwele buyabubulela. siyabenza. Ubuhalaleli Ubungcwele buyabuyenza. buyabonakala kuthina. Ubuhalaleli buyabonakala Ndawo ho leng. zonke la sikhona. Tulo tsohle re Ezintweni leng. zonke la sikhona. Diemong tsohle re leng ho tsona. Morena Sharafatse Paletsha.